Nilwisa kangaka, nilwelani? Nilwela nje ukuthi abantu besilisa bayachitha? Ingani nani bantu besifazane niyafeba? Nina niphambanisa iy'ngane nithathe kaVusi ninike uThemba, nithathe kaThemba ninike uSipho. Ukubulawa kwabantu besifazane kuleli akusoze kwaphela. Ngisho uhulumeni angadiploya amasosha agcwale umhlaba namaphoyisa angeke aze ayinqobe le mpi ngoba le mpi isezandleni zenu. Nithi asingakhulumi ngothando, nithi sinifundekela ngothando, ayikho into esingakhuluma ngayo engcono. Iyiphi lena enye into engcono ethinta umhlaba wonke ngaphandle kothando oluchitha igazi lakhipha idumbu? Abafana abasagcini ngokubulalana nina sebebulala ngisho abazali benu manje ngenxa yezenzo zenu ey'ngalungile. Le mfundo enikhuluma ngayo yiyo le mfundo nina nifundiswa ngabesilisa beqede lapho benibulale ngoba uma senifundile niyabayeka. Nina abantu besilisa bayanishade benakhela imizi, niqede lapho nibadivorce bese bedlelwa imizi besale bengenalutho. Nithi asingakhulumi ngothando, nithi asikhulume ngani ngobuhle benu ngemfundo yenu? Asikaze sisho thina ukuthi anifundanga futhi asikaze sisho ukuthi sifundile, thina vele yebo asifundanga. Kodwa la sikhuluma ngento eyenzakala ubusuku nemini, yingoba nje iqiniso anilifuni. Sengathi kuzamazama umhlaba ngoba ningalifuni iqiniso, bantu besifazane nize